Kumagumbi amanomhlaba indlondlo ezinhle indlondlo lekhuluma mntana uhamba namakhehla sanibonani indlondlo. Namhlanje ngithi angibuye ngize kunina ngizosho ukuthi cha, lesi sikhalo senene ade ninaso somkhuleko uyabuya kumkhuleko. Sizoqala umkhuleko kusasa nje lokho kusayo. Nanamhlanje nje bubona le message le video oyibonayo, ungabe mawuyimisele ngawo, ungabe uqala uyimisela uqale uwenze okufanelekile, uwenze kahle, ngoba ngempela ama-group omkhuleko asuke asheshe agcwale, asheshe abantu babe baningi bese kuba buhlungu kwabanye mase belokhu belindile, ngoba phela ngeke ngenza ama-group amaningi, ngeke phela ngize ngwakhona. So-ke ngiyacela ukuthi nawe lapha ekhaya mangabe uyimisele ngokuthi ungene emkhulekweni, ungene yisi isikhathi lesi sesifikile. Umkhuleko-ke ngane zamathonga, ngike ngawumisa umkhuleko ngenxa yobugebengu babantu abenza umkhuleko ngegama lami. Angikuthandi-ke lokho ukuthi igama lami lenze ubugebengu. Yebo-ke akekho umuntu othandayo ukuthi kwenzeke ubugebengu ngegama lakhe, kodwa-ke labantu abayenzayo lento ibuhlungu ngoba nina iy'ndlondlo ezinhle nisuke nicabanga ukuthi ninami lapha enikhona emkhulekweni kanti mina ngikho, ngoba nithathana nodwa, nithatha inamba engingayazi, nithatha iy'namba zabantu engingazazi ukuthi niyithatha kuphi. Angazi yazi ngempela ukuthi niyithatha kuphi iy'namba ezabantu laba enisuke nijoyina kubo, laba bantu abanigebengayo. Ngoba umuntu mayenza, yabona nje uma siqala siza la nina sizoqala singena ko-TikTok nako-YouTube, kunenamba ebhalwayo, ngeke izikhishwe umuntu inamba yami le kwibhayo, unless mayikhishwe yimina. Ikhona nje kwibhayo u-079 24 87 813, iyona namba yami-ke le ngiyisebenzisayo. Thatha leyo namba-ke ndlondlo, ngoba uyafuna ukungena emkhulekweni, uyafuna uqala nami ukuthi sikhuleke kuphakamisa isithunywa, ngoba phela uyazi isithunywa siphakamiswa ngomkhuleko, isithunywa siphakamiswa ngokuphahla, isithunywa siphakamiswa ngokuthi uzile ukudla. Wena ongakazi kahle ukuthi isithunywa siphakamiswa kanjani, sondela uzokwazi ukubona ukuthi kwenziwa njani, ukuze ungahlupheki noma usuwedwa ngelinye ilanga noma unjani. Khula kwamoya musukuthanda ukuhlala endaweni eyodwa kamoya, bakulindile abantu bakho, akulindile ama-spirit guides ukuthi ukhule kwamoya. So uma ngabe ungakhuli kamoya, uhlala endaweni eyodwa, uhlale la ekuthiwa uhleli khona, ulokhu uthi wena cha, hhayi mina ngazi fanele wenze njani. Ndlondlo ngicela ukuthi ungiphakamise isithunywa, mina ngeke ngikwazi ukuphakamisela isithunywa. Woza sibe ndawonye, ukwazi ukuyikhulekela wena, uyimisele wena, uzile wena ukudla, wenze indlela efanelekile, uxhumane nabantu bakho. Abantu bakho mina ngibazi futhi angeke ngize ngibazi, wena ozokwazi abantu bakho. Mina ngizokubonisa indlela yokuthi kwenziwa kanjani, ukuze ukwazi isithunywa sakho ukuthi uxhumane naso, ukwazi ngoba sixhunyaniswa kanjani umkhuleko ngendlela enjani. Yile ozoyifunda-ke ma usufikile la. Uzocela nje ma ufuna ukuthi ujoyine umkhuleko, uzongena ku-WhatsApp wami, ungu-WhatsApp, bese uyakhokha u-R50 usho ukuthi ufuna umkhuleko, ngoba vele uzoyithola imeseji ebhaliwe lapho eshoyo ukuthi ma ufuna umkhuleko malini. Uyawukhokha lowo R50, usende i-proof of payment, then bese ngiyakusendela-ke mina ama-details ukuthi umkhuleko uzohamba kanjani. Angilindele umuntu ozothi urojiwe, angilindele umuntu ozothi yena akazi ukuthi ubecabanga ukuthi unondlondlo emkhulekweni kanti akanandlondlo emkhulekweni. Ubugebengu into ekhona, ngeke size siyinqande, ngeke size siyiyeke, ngeke bayiyeke abantu, ngeke size sikwazi ukuniyekisa futhi ukuthi ningashoni le nale. Ngeke, ubugebengu into ekhona. Okwakho ukuthi mawuvule amehlo ubhekisise ukuthi ngabe angingeni yini ebugebengwini, ngabe angiweli yini endaweni. Musukubizwa abantu bethi abantu umngani wakho athi indlondlo yamanzi ivula umkhuleko, nansi ifoni, zithathele wena ifoni yami kwibhayo, zithathele wena ifoni, uyakwazi ukungena uyithathele, ukuze unciphise indlela yokuthi uthi unikezwe inamba
manje le namba le wena ubuthi usemkhulekweni nodlodlo kanti awukho emkhulekweni nodlodlo. Uma ngabe ufuna ukuphakamisa isithunywa sakho ngendlela efanelekile, angeke ngisaphinda, sengishilo ngathi ikhona umkhuleko siyawuqala. Iyona ividiyo yami le ngiyikhiphayo yokuthi wozani nizoqala umkhuleko. Kusasa nje lokho kusayo bayangena abantu sobe sesiqala. Uma ngabe kuwukuthi igroup isagcwele uzolinda ngoba ngiyawenza ama-group ngendlela yami, kodwa mase kugcwele kakhulu ngiyakwazi ukuthi ngimise. So-ke ngiyathemba ukuthi nizosondela indlondlo, ngiyathemba ukuthi niyafuna ukuxhumana nabantu benu, ngiyathemba ukuthi futhi niyafuna ukukhula kwamoya. Kuyakhulwa kwamoya, iy'ndlela ziningi zokukhula kwamoya. Sondela uzokwazi ukuxhumana nabantu bakho, uzoxhumana nesithunywa sakho, uxhumane ne-universe. Ndlondlo.